Ngisho kanjalo, ngichama kakhulu. Usho nje mara. Feel my heart and touch my soul. Vele ngishawe luvalo. Uma kayazi azangifanela ayibona. Yo, yazi nami iyangifanele, sengiyazibona phela manje ukuthi ugatsheni ngi-attract. Yo, zibeke ntombi. Yo, ngimuhle, ngiyazibona. Yo. Like, Cardi B ngiyababa. shem. Clock it. Cardi B. Ngiyamthatha lo. Ayibona. Ubuhle akamnuki namhlanje. Akamnuki. Uma. Yo, Beyonce. La ngibuhle. Kuphi? La. Hayibo! Yona buhlima lapho. Some of them men think they freak just like we do, but no, they Umpumi ne? Yes, simo umpumi uzoyenzani nje? Ngithatha ngikabantwana. Ngale gatsheni bebayirabile. Wena sisi ungijwayela kabi ne wena. Uyangiphaphela. Angikwazi nokuthi ufuna nendoda yami. No, like sisi, amadoda maningi. Yeka ugatsheni ewami akusebenzi. And futhi angeke ngivuke simshare. Yabo la ukuthi le game oyidlalayo uzenza ukuthi mina nawe sixabane and ngicela ukuthi ngicela indoda yami. Ngicela uyeke ngoba azini angeke sizwane. Yes, vele ugatsheni mina akawaphendule wami ama-calls and futhi uhleza nawo kanti wena vele uyifuna nendoda yami. Kunokuthi uyinikiniki sisi ngiyeke ubabe njengawe. Hey wena ngizwa amandla wayethi mina nginikiniki ungangiphapheli mina sisi ungangijwayeli kabi ayiphaphelani. Inokuthi ugatsheni yena akasakuthandi usabe Ukutshelile? Wo. Yebo, Siqale lapho, ukutshelile siqale lapho, ukukhwala. ukutshelile. Yebo, Azi wena mina why sisi makathi ungijwayela kabi uyakufonela awuphenduli, akaphenduli yena. Azini sisi, ngiyayibona lento yokuthi ukuthi uyoloko sikhuluma. Ngiqala ukuthi ubeke impama mina ngikhuluma nge-action. Okay, sisi ngiyayibeka namanje impama. Ujwayela kabi. Ufuna ukuthatha ugatsheni wami. Uthatha ugatsheni wena. Uthatha ugatsheni wami. Uthatha ugatsheni wami. Ashingithwele. Uma ngathi bakubulala nje masamba. Hayi, hayi, ndawo. Yaka la. Kumisa lo. Kumisa wena. Wena uzonya. Ngizokubamba. Sithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki lakho lonke lothando sithanda ngithontsheli kuyoze kuphume ilanga ekuseni kuyoze kuphume ilanga ekuseni osithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki lakho lonke lothando sithanda ngithontsheli kuyoze kuphume ilanga ekuseni kuyoze kuphume ilanga ekuseni sithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, lathi malikhula baqala balibala, salibele empini kumhlophe kumnyama. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, lathi malikhula baqala balibala, salibele empini kumhlophe kumnyama. Cela umqele wami we, cela umqele wami we, noma ungangipitshisa ungiphathisa ikhanda nje lona umqele wami we. Kumele ikhohlisane, 'cause amanzi ngeke ithelelane, moza nengqondo zokuhlukanisa ngamane icelelane. Ngiyalapha kayabona ubaba, ifa lapha vela bona wakwami, for yena nje ngawanqamula amazwi, for yena nje ngawakhuluma amanga. Babe be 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 ngeke basiqede dalwa, ngeke basiqede dalwa. Unabesike ke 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 lesa, ngeke basiqonde dalwa, ngeke basiqonde dalwa. Kwenza ngamkhomba, kwenza ngayiphosa. Yo, hayi angeke mangazi ngisebenza msebenzi mina. Phela nawutsho vele wamyeka vele angishaye. Ngakufana ngikhuzile mara. Makatsho wena uyibetray. Hayibo ngikhuzile ukuphi manje ngoba kabe nje ufile maye. Angihama tsho. Hayibo ngikhuzile. Inhliziyo yami Hayi. tsho. Bangizwa. Tsho wena awusumngani shem. Hayibo ngikhuzile. Awusumngani yo. Ubhizi nama uyifoki nyana lawa rarene. Uthini? Sure wena. Ngumuntu wakuthatha. Ya sengila. Ngibela mina lapha. Yini lento sithini songawazi nyalo ni. Angisho phela silwela wena. Ngilwela mina ukuthini? And futhi ngeke uze ungijaje ngokuthi ngingalo wena. Ngikutshela ukuthi mina ungitshela. Hayi phela ugela ufike kimi. Azange azabuza umuntu angifaka ngempama. Ubani indoda la? Wuwe. Manje kumele khulumelana. Manje kwenzakalani? Ngizakala kuliwelwani la? Mina ngiyakutshela ukuthi nana ngisho silwela wena. Nana, Tim, indoda mina la ukuthi nami. Angisho uwokhetha umfazi wabosithu. Umfazi ukuthi Ungangitsheli. Wena hamba nakho, wena hamba nakho. Uhamba nami uyaphi? Ayi mhlolo. Si. Gatsheni ulifunani le phela leli? Ubiza abantu singaphela. Angisengiphela mina ngisingulawa kini hamba lapha ematestereni. Khaya kuma phela elibothoke njengawe. Hayibo sisi ubani phela? Akubuze mina ngibothokanga girl. Ngisese fresh. Uyiphela. Anga yo ngisese fresh. Fresh wena. Ngisese fresh. Angisahloniphi mina ne? Angisahloniphi. Into engicela ukunyanyisa manje. Ngiyaxolisa Gatsheni boya benyathi. And then wena uthuleleni? Azokuhlanyisa. Ah, Gatsheni boya benyathi ngiyaxolisa. Aningitshele nilo la. Angichazele kabanzi nilo la. Angisho wena Gatsheni izolo ngithi ngiyakufonela so wena zange ufune ukubamba ngicall zakho. And mina ngicabanga nokuthi angizwanga maybe Ngiyanyisa ngazi ukuthi ngifunani nala. Angizokubangela umsindo. Angizokubangela umsindo. Mina sekudelela. Senazakhulu. Ngisana ikhebe ngasho sekudelela. Ngiyaxolisa Gatsheni. Ngiyaxolisa Gatsheni. Ngicicane ngale nto eniyenzayo. Hakanani futhi, hakanani, hakanani. Angizwanga never my dead body ngiyanze. Yazi ukuthini? Yimi indoda la. Ngithi hakanani. Ha he hi ho hu. Ha ka na ni. Siyabona manje sekune-peace sethina-ke wena zoboma mncane wena mashotizana zoboma mkhulu. Yebo Gatsheni boya benyathi. Gatsheni kumele ngimlaye nga-something. Oh, kumele ngishele lo mntana lo bekamena wephondo. Ya. Neze wephana ngimazi. Ngasumpumi. Hayi. OGatsheni. Ngisola ukuthi usasilana isitulo sami. Olokele kodwa nginyanyisa isikhathi simanga ngayo. Sheshisani ukwenza njani girls? Khona omunye ugela ungishayele and ungishayele like ekuseni and ngifuna ukuthi umsolve. Isho igama sisi fast. Ubuhle. Aningi sisi abokuhle ba specific muphi? Thina ngikhulumele ke mina. Omunye nje ugirl oyenza iphone uthaba inyanga fake isikiphe esigrey. Sidule. Uyazi imali sisi 10 rand. Ayi okay imali ayihluphi. Ungawari ngizomsola. Gatsheni anginyanyisa bekumele manje mina ngihagana nayo ntombazana leya abayibiza ngompumi. Uze nginyanyisa shame. Oh. Noma lingaguqula amafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa ilanga liyoshona ngiyolala ngimbonile wakwami. Noma lingaguqula amafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa ilanga liyoshona ngiyolala ngimbonile wakwami. Noma lingaguqula amafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwa ilanga liyoshona ngiyolala ngimbonile wakwami. Sobe ngidli. Sobe ngilindele, sobe ngilindele. Waphinde ushaya abantu sisitokini yezwa. Sobe ngilindile, sobe ngilindi, sobe ngilindile, sobe ngilindele. Gatsheni webenyathi. Wena wahama inkomo ngepheli. Yashona. Awu. Hayibo, aniphelelanga la. Ubukwane, uNtuthu yena. Gatsheni webenyathi. UNtuthu uhlala ngekho. Nokwanele naye usayisolve inkinga zakhe. Amabhizinisi ahamba kanjani? And Gatsheni mina ngizamile ukuzamazama emadradini wabantu. And then ithengisani? Gatsheni kusasa shem namhlanje ngikhathele kunini ngibaleka. Why? Wena business Shandis enzakalani? Gatsheni namhlanje kusebenzekanga. Abantu basabhizi badakadakiwe ile stuff sayizolo. Endoda, angizokuhlanyisa wena son. Angizokuhlanyisa wena. Namhlanje mina ngithengisa ngoShandis ayi-30. Angizokuhlanyisa wena son. Yes. Hayibo! Yaxolisa Gatsheni. Wena shem ugcwele indelelo shem. Gatsheni kumele ukuthi udile naye. Hey lady, cela ungangeni yamadoda. Gatsheni uyabenyathi. Hello, smathatha sami. Shayiwe Gatsheni. Ha? Hayibo. Uthini? Uthini? Oh, uthini? Uthini? Gatsheni shayiwe. Hayi, ngizama. Sithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki lakho lonke lothando sithanda ngithontsheli kuyoze kuphume ilanga ekuseni. Hey. Hey. Gatsheni uyaphi? Hayi Gatsheni simele bo Gatsheni. Kwenzakaleni smathatha? Hayibo, khuluma kwenzakaleni? Kuhle khuluma tu, kwenzakaleni? Kwenzakaleni kuhle? Khuluma. Uthando lwakho.